Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. On TV, it's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 1, Marumo Kalan 0. I'm joined by Umdluli. Ya Umdluli. Ya yabona Sithibo namhlanje kwenzeke njengesibongo sami. Ngidlulile Sithibo. Uyayibona lonto leyo. Ngidlulile manje ngiya ku final. Yes. Uyayibona lonto leyo Sithibo. Namhlanje uHotho udlalile. Yeah. Baba njengopelepele. Uyayibona iOrlando Pirates Sithibo ayikho team ezawumisa iPirates. Uyayibona lento le ngiyabezwa siduma ngabantu bajabulile bathi hayi ucoach wethu uyahamba kepha noma hamba uyashiyana amakhaphu angeke bona bathole lutho ngisho namhlanje bayaphuma osiduma ngabantu ngithi mina ngifuna iSundowns ku final Sithibo man of the match yami uPaseka Makho Computer Paseka Makho yabona Sithibo uPaseka Makho une confidence. Yeah. Une confidence. Bheka mangathi uyabheka uPaseka Makho akadlala igame negame but mayengena wenza something Sithibo. Exactly. Ngiyabonga man of the match yami Paseka Makho. Leya call me ku 20,000 member. Uregisterile nedbankcup.co.za. Anga register member. Register next time. Thank you member. Ngiyabonga. Uzoyeka le 20,000. Zo register next time. Zo register next time. Hayi bengazi manje sengiyazi Sithibo next time. Nedbankcup.co.za uvula Nedbank account. My goals pay. Ya ngizoyivula Sithibo ngizoyivula. Thank you. Sure. Thank you.